ney'nhlanga nasey'ndaweni lapho kuthe kufinyela khona le video, ngiyanibingelela. Igama lami nginguSithembiso Ngwakwandlozi. Mbukile ezibuhlungu umculo waseNingizimu Afrika owaziwa ngelekaVusi Nova. Kubekwa ukuthi usembandakanye engozini enyandisa igazi kule mpelasonto kanye nonogada bakhe. Kubekwa ukuthi le nhlekelele yengozi yenzeke ngesikhathi lo mculi ebuye ukuyobungaza usuku lokuzalwa lukamngani wakhe owaziwa ngoSomeza Mhlongo, obehlanganisa iminyaka engama-50 endaweni yase-Leroy Sun City Resorts. Kuthiwa le ngozi yenzeke ngesikhathi elibhekise eVaal komunye umcimbi ebekade eyonandisa kuwona. Imoto ababehamba ngayo kubekwe kuthe iphaphalaze yaphuma emgwaqeni yarolana yaze yama. Kube kuthi kulo mculo ubonga uSimakade ukuba uphume kule nhlekelele yengozi bengenamiyocu kanye nonogada bakhe. Lo mculo besexwayisa abantu ukuba kubaluleke kangakanani ukubonga impilo nethuba usasenalo emhlabeni ngoba wazi ukuthi iy'nsuku zakho zokudlula emhlabeni zinini. Bekuzona lezi ebengikuphathele zona kuleli hora. Bekuvo lakho kwi-comment section. Ngizokubamba kwenye ividiyo elandelayo sengiphuma kanje. Sale kahle.